Yebo sanibonani kakhulu ngengane zakwethu-ke uNgizwe president of the Benga Nation. Ngithi-ke nginibeke esithombeni-ke ukuthi-ke njengamanje ngila eGoli eRandburg eMassachusetts Court. Ngenxa yokuhamba kwenxanxa kagesi, i-judgment bathe izoqala ngo-12 o'clock. Exactly 12 o'clock there will be a judgment about my case. Sithathe 3 years. 3 years from 2021 to 2023. Icase ke lena ke la ngabe kwakhona amacala e-unrest, kukhona amabutho, kukhona umphakathi ozokweseka. Sinawo lapha bakwethu, ngane zakwethu ngibuka ngangiphezi kubo bonke abangasekile uhambe ngelohambile. La salolwa khona unxamalala ukuthi uboshwe kanjani umuntu ephethe izwe, eboshwe ngomthetho ongekho, eboshwe ngaqulanga cala, kwathathwa isinqumo nje amadoda athize nje avumelana athi hayi siyambopha. Lokho kwaba icala elikhulu kakhulu kuthina, kwaba inhlamba futhi sathi cha kungcono sife silwele ukuthi ubaba aphume ejele. Kuthe kusuka kwathi-ke igebengu mayithola ithuba lokuthi kuyaliwa ezweni, kwangena abantu elikhujaneni ukuthi-ke bakwazi ukuthi baluthe benzeni yonke leyo nto leyo yayisifunyanwa nje umniniyo, yabona. Bahlulwa ukuthi ababhasta, bahlulwa onambitha, kodwa emveni kwalokho basukela abantu nje abangenacala. So-ke sifikile-ke lapha eGoli ngane zakwethu sizobhekana nesinqumo-ke salelo cala. Nginethemba elikhulu kakhulu-ke ukuthi uNkulunkulu kamlahlo wakhe, sengimdala sengimpunga ngisho izinza, akaze ngimbone waJehova inqotshiwe, ngoba akaze ngizicala mina, akaze ngikhuthuze umuntu, akaze ngithathe imali yamuntu, akaze ngithwala ngisho umanhlansi, ngisho ifriji leli ekuthiwa elivulwa nge-remote angilasi mina, ayephethwa abanye abantu. Uyazi ukuthi ngiphazamisa isidingo singekho, ungiphazamisa nje isidingo singekho, and isidingo kasikho futhi. Into eyenzakalayo-ke ileyo nto-ke yokuthi-ke njengoba-ke namhlanje isinqumo-ke ngizonazisa ngakho konke okwenzeka enkantolo. Ngizobe ngi-live, be ready with your data and everything, and then even after court we will also declare and be knowing ukuthi sazise umphakathi ukuthi kuhambe kanjani. Sibonge nabantu bonke abasesekile ngane zakwethu kusukela ekuqaleni kuze kuzofika ekugcineni. Nginethemba elikhulu kakhulu futhi-ke uma ngabe kwenzeka ngisala, ngoba phela lezi igebengu oRamaphosa nabo bonke icele bayimgodoyi kahlehle, bangakwazi ukuhlanganisa nje into engekho nje, befuna nje ukuthi into engekho beze bekhona, befuna ukungisalisa. Ningangikhaleli ngane zakwethu, anokwazi ukuthi uboshwe iqhawe, anokwazi ukuthi ukuboshwa iqhawe ke eliyolwa lilo ngaphakathi kulwe ngisho amathambo, kulwe ngisho indaba, kulwe ngisho imanga, ikwazi ukuthi ichile usuku sicela sinqobile. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu. Into engizoyenza-ke ukuthi-ke ngo-12 o'clock ngizoni-update when we are live, and then bese ngiphinde futhi nesiqiniseko sokuthi-ke ngiyani-update after the case where we'll be victorious. Hopefully we will be victorious, and indeed we are victorious, and we will conquer ngane zakwethu. Ngibonga kangiphezi futhi ilanga elikhulu kakhulu leli namhlanje, umhla ka-2 May. Angikwazi-ke ukuthi mina ngimntwana owazalelwa ekuphakameni kwaShembe, ngizalwa uMantombela, esefelwe izingane zayisithupha, ngasezala mina umfowethu engimilama ngingamelama esihlukwana sabayisithupha naye abahamba emhlabeni. Wathi mama uyithathe ingane, wathi ngithi ngebhanoyini mntanami, wakhuqa wathandaza, wathi igama lale ngane uNgizwe, Nkosi umthandazo wami, iphile ingangishiya emhlabeni njengabafethu abangishiyayo. Leli gama lethi uNgizwe Nkosi laqhamuka lapho. Umama wakhala kwaze kwafika ubaba phuma emsebenzini, esebenza kwaloliwe. Uthi uma ngabe fika ubaba esexoxelwa into eyenziwe umfana no-8 years, ethi ingane ezelwe uyise nonina igama, wayesethi ubaba umlando wamachunu, yonke into ayithinta nayo yenza ngesandla sakhe iyoba umlando. Iyokhona-ke ngikushoyo-ke ukuthi-ke ukuzalelwa kwami emzini wengcwele
kagebumbana amanzi kwelasemzumbe uthi mabesabe abasemhlabeni balifezele idingo uMandasithebeni onjengensonyama uhala amahilela elwinqola zaphakameni umzimba kawudabuki inhlamba abafazi basephakameni kuyawudamuka umlomo yabo usimanga idwana ongenambuzeli umbala muni lona omhle kangaka kuba kwenkomo ngabe sayisika mahawu Kanzi Mathabizolo Mbombela sitimela samampondo ulanga leli owakhothama ngalo ngomhla ka2 May waze wacela ukuthi inhliziyo yakhe uyongcotshwa emkhayikeni ngoba ilanga likhulu kakhulu amaNazaretha wonke umhlaba wonke akhothamele leli langa namhlanje masikhuluma iqiniso elijulile elingananazo futhi ngabe sikhumbuzo samaNazaretha sisodwa nje yesikamqalo wendlela uma kukhona inkosi ekhotheme ijoyina leso sikhumbuzo ngoba nje amaNazaretha ehamba ehlukana nje ehlukana bazica gogo nabanye bebenze wakhe nomunye enze wakhe mawucabanga njengoba umNazaretha seqede more than 100 years after 500 years ifika amakhosi ehamba kuyogcina bebangaka abantu abamakhosi akwashembe ayobe ese enekhumbuzo yogcina siphelelwa iviki sogcina siphelelwa inyanga gcina siphelelwa unyaka kube nje usuku nosuku isikhumbuzo kuthi kade kuyisabatha namhlanje to hayi kusasa isabatha liyaqhubeka isikhumbuzo so ngiyacela ukuthi ke wonke amakhosi amaNazaretha kuzo zonke inhlangothi ezikhona bayicabangisise leyo ukuthi isikhumbuzo okuyisona esibaluleke kunazo zonke yileso mqalo wendlela asisho ukuthi umhla ka19 December ubalekile la okwaguqa khona ilanga lamalanga ihuka lamahilele kodwa namanye amakhosi alandela ngekushiyashiyana kwawo kodwa kubalekile ukuthi uma sikhulile nabantu abakhona bamele ukudala ke angikhulumi ngobudala ukudala kusho ukuthi ke singathatheka nje isinqumo imikhandlu yobukhosi namakhosi akwashemba akhona ukuthi chaba kwethu ngiyazi niyangithanda abantu abami ngelanga ngahamba ngalo niyafisa ukuthi ulokhunjwe mhlawumbe ke kungaba ziyikhumbuzo zokuyikhumbuza nje ukuthi awumadoda ngaleli langa kwahamba unoyibanibani inkosi yasekuthanathaneni eyayihola ibandla lamaNazaretha kube unembeza wakho nje usekhaya kodwa ukuhlanganyela kwamaNazaretha nokuyeka yonke into ayenzayo kuyobaluleka ukuthi ayiqoqe yonke lento ibe ngelanga lilodwa kube nathi siyafisa ngabe sithi ama-holiday bangakanani kwaZulu ushaka senza ngakhona iholiday umhla ka24 kulokhunjana kuSeptember January 22 siyafisa ukuthi ube iholiday in the name of the Zulu nation but ngeke kuze kwenzeke noma ucetshwa yakhe limanga wanqoba amakesasandwana namanje ke usuku lukaDlokombane siyafisa ukuthi ngabe nalo le holiday kodwa akwazi ukuthi yonke into igcine sinjalo ngoba umhlaba uzosiphelela nenhlonipho izosilahlekela futhi people will lose the enthusiasm that we are looking up to. So therefore, I'm just throwing a simple education and advice to the entire Nazareth Baptist Church, as well as to the entire Zulu people and the African people who love themselves enough to know who they are, and so that we can arrange our own things in a proper manner. Thank you very much. Ngiyabonga kakhulu kanza kwethu sisohlangana ngo12 o'clock sisilapha ke eRandburg Magistrate Court silalele ke inkulumo yejaji lethola isinqumo siyabonga kakhulu.